Duma ndumane yaduma ezizweni, ngisho ungambiza embizweni, yosonke kubanda amancane ensizweni. Umlaphi wendabuko, Dr Khehlelezi, Dr Khehlelezi, wayibona phezu kodini kwedini, ulapha abantu njalo busuku nemini. Nginibingelele nonke abaqala ukungibona. My name is Dokotela Khehlelezi, all the way from Eastern Cape, but based in KZN in South Africa, the really traditional healer, umelaphi wendabuko, and futhi ngibuye futhi ngibe i-archbishop. Namhlanje ngizochaza kabanzi. I would like to explain more about my products, where so that if you have any problems with my products, you just go to my YouTube channel. Don't forget to subscribe, the red button, just subscribe and press the red bell there, so that all the time you got all the notifications. Today I will be explaining about the magic oil. It's not an anointing oil, it is 70% PM, traditional herbs, and then 30% it's prayers, but it's not ilento le anointing oil. So this is the magic oil. The magic oil, you have to apply it in your hands. It ufaka la ezandleni zakho. Mawuqeda kufaka lapha ezandleni zakho, uyayigcobisa. Once you feel it like this, it's like thick thick. There is like a magnet la in between your hands. Then isebenza, uyayifaka emashiyeni. You can even open here. Mawuqeda kuyivula, uyayivula kanjena. Mawuqeda, uyayiconsisela emanzini la ugeza khona. Ufaka ubisi, 1 liter of milk, then ugeze. Then leli thawulo kade ugeza ngalo, ulithathe uye nale ekhasino, ufike ulidrophe phansi la kudlala khona abantu ekhasino. Thintithele izibi zayo phakathi lana. If you've got enemies, you take that needle, you put it inside, you break it, then so that it can be able to close. Then you close it. Then uyalikhulumisa leli bhodlela lakho. Leli bhodlela lakho likhulumisa if ever unezitha. But even if you put that needle inside, you can still use it entweni zenhlanhla. It doesn't mean ukuthi selizosebenza entweni yezitha kuphela leli bhodlela. Uma uwumuntu othanda abantu besilisa, uyakwazi ukuthi sebenzisa. Umuntu owusisi, uyalithatha, uyaligcobisa emuva la ey'nqeni, lapha emuva ngasemtsinsileni, phecelezi sisho kanjalo ngesiZulu, sithi kusemtsinsileni. Ugcobise khona, uhambe uye khona, bazokulandela-ke obhuti, bazokushela. Uma umuntu wesilisa, same applies, uyaligcobisa futhi emuva lapha emtsinsileni, uhambe futhi, iy'ntombi zonke zizokulandela. I-magic oil uyakwazi ukuyigcoba esilondeni esingapholi. Uyakwazi futhi i-magic oil ukuyigcoba emashiyeni uma uyofuna umsebenzi, noma ebusuku ungalali kahle, nemimoya emibi ekuhlaselayo. Iyona magic oil le esiyisebenzisayo. Ikhona eThekwini, ikhona ngisho naseJohannesburg, 379 Bilikicane. Abanemibuzo bazofonela 072 1234 976, 072 1234 976, inamba kaBhubesi la ukutholakala khona i-magic oil. Then we do have uSlay Queen, the slay slay, oslaya kakhulu. This is imbiza. Imbiza ayibabi at all. Ungabona uthola uSlay Queen ubaba, which means it's not my product le at all. Ayibabi. First of all, it protects the germs, wonke lama germs e-coronavirus iyakuprotecta, le mkhuhlane ekhona iyayiprotecta. Slay Queen kwenza ukuthi abantu bakuthande. That's the first thing. If you've got a period pains, isinye sakho sibuhlungu, noma unenkinga yesilumo, noma uney'londa ngaphakathi, izokuklina futhi izokugeza. It makes you ukuthi uglowe. Uma umuntu owusisi noma umuntu wesifazane, ikwenza ushise ekamereni. Ubaba uma engena, uneqiniso azolikhuluma. There is a code azogcina eyikhulumile eyasebhenki. Definitely, automatically uzokwenza lokho. USlay Queen ukwenza ukuthi ebusuku uma ulele, iy'bonakaliso zakho zicace. You can even bath using uSlay Queen. Uyakwazi ukugeza futhi nangawo uSlay Queen. Slay Queen uyawuphuza iy'nyawo ezinephunga, nomlomo onephunga, uyaqeda konke lokho, nekhwapha elijuluka non-stop. Umzimba wakho ukwenza ukuthi ugezeke, ube muhle. Uma umuntu onemimoya, imimoya yakho ingafuni ukuthoba kahle, uyakwazi ukuphuza uSlay Queen. Awuphela u-14 days uphuze uSlay Queen ungamphuphanga uKhehlelezi. Uma umuntu onebhathi, unesigcwagcwa, ikunika ugazi, uthandeke kubantu. Slay Queen uzowuthola futhi eThekwini, uthole naseJoburg, even all our distributors, uyoyithola yonke indawo uSlay Queen. We do have uvala ihlazo. Uvala ihlazo, the reason sise thina uvala ihlazo, it's because kunabantu abashadile njengamanje abangibukayo. Obaba abaningi abanamakhosikazi seku-right yonke into, but sekufanele ukuthi ingane ivele, ayiveli ingane. This izokwenza ukuthi nilale nibabili, nivuke nibathathu. Iyona-ke mbiza engithi mina iphuze ezokunika iy'ngane, uvale ihlazo igama lakhe. Uyawuthola eGoli, uyawuthola lase-KZN, all over uyawuthola. Ngishilo ngathi 072 1234 976 izona inamba kufanele uyifonele, thola uvale ihlazo. We do have lembiza abathi ukoze kuse. Koze kuse, that name it defines everything, chaza yonke into. Koze kuse, kusaphandle kuseni gelekeqe, indoda imile. Umuntu oyi-taxi driver, truck driver, even if you are using a transport imini yonke, ulala ube ubudrive imini yonke, then mase uye ekamereni uyanqena, lento ivusa induku, ima straight non stop, induku ayiwi. Iyona kukoze kusimbiza le, eyona yamadoda kahle kahle, evusa induku, kunika umdlandla ekamereni. We have this imbiza ye-stroke. Imbiza ye-stroke yona-ke ugogo, ubaba, usisi, ubhuti oshaya i-stroke, lento iqaqa imisipha yakho, iqaqa uhlangothi, noma mawufuna sikuprotect i-stroke singakushayi, use this. Iyona nto eqaqa izinto zonke, eqaqayo izinto zakho. Then we do have umamezala. Uma sithi umamezala, insipho le, just because I'm a modelized traditional healer, lento le insipho, it's like a shower gel, but mawuyigeza ikwenza ukuthi uthandwe abasemzini. Mamezala wakho uyakuthanda noma kanjani, dark or blue, bayakuthanda emzini. Nawe umkhwenyana futhi ajika akuthande ngoba uyaglowa uma usebenzisa lento le. Uyayithatha, uyifake ethawuleni, uyibhixe, ugcobe, ugeze ngayo ngaso sonke isikhathi, umamezala. Then we do have this umadambisa. Masithi umadambisa, sikhuluma ngey'nyawo ezinenkinga, ey'julukayo, ezinephunga, iy'nyawo ey'hlala zibuhlungu. Lento le umadambisa, uyayithatha, uyifake emanzini, uyithobe iy'nyawo noma uyisoke phakathi, eqeda lelo phunga lelo, yonke ziyayiqeda, liyaphela iphunga. We do have uvaselina wenhlanhla. Uvaselina wenhlanhla, uthi mase ugezile ngayo yonke into, ebese ugcoba lo vaselina, uvasela oyiwona yena uvaselina wenhlanhla. You can even apply it emlonyeni. Ngiyababona-ke abantu abagcoba uvaselina wami, because ngiyawabona ama-lips abo ukuthi aba-soft, aqine kancane. Ngiyayibona-ke lapho, angazi ukuthi ngangiwezwephi ukuthi asoft, but ayabonakala ama-lips asoft. Le igama layo ugadumuzi. Ugadumuzi iyona nto le evikela ukuthi ekhaya ungalali nesilwane. Uma ulala nesilwane, ungalali nesilwane. Iphinde ibuyise isithunzi ekhaya, ivimba abanakweni. Umuntu wakho wena onaka wena kuphela, umuntu wakho unaka wena kuphela. Iphinde ixoshe ini? Isilwane. Lena iyona le nduku abathi ugadimuzi, iyinsipho futhi, ugeza ngayo kwenzela ukuthi ubaba ahlale ekubhekile, umama ahlale ebheke wena baba. Use this, ugadumuzi igama lakhe. And then we do have this isiwasho sikagwayi. Yabona lesiwasho sikagwayi, uma ugeze ngaso, wageza ngaso, uthe usuka lapho waqeda, wabuyela futhi uyobhema ugwayi, kwayo ufike ukunukele kambi. Same time ugwayi awuthandi. Uyageza ngaso lesi siwasho, uphinde uma ufuna futhi uyaqhuma ngaso uma ufuna ukuthi ugwayi uyeke phansi. We do have this, lesi isiwasho sebandla. Mangithi isiwasho sebandla, uyakorobha ngaso before abazalwane bangene esontweni, noma usithathe ugeze ngaso uma umholi noma uyini, ukuze uhlonishwe phela esontweni, noma abazalwane bayizwe inkonzo ihlangene, iy'lwane zingahlali endaweni la enisontela khona. Isona siwasho sebandla lesi engifuna ukuthi abantu basisebenzise. Le umuthi abathi umendo. Uyawukha ngesipuni lo muthi, ubilise, ufake u-2 litre, upholise. Uma usupholisile into osisi lo, ebese uthatha ugeze ngawo ngaphansi, iyabuyisa iy'nyama lezi zangaphansi, zibuye ufane netshitshi. Ubaba uma efika athole yonke into isealed, ivalekile ngempela lapha. Umendo igama lakhe. And then we do have this, it's a massage oil, u-oyela lo esiwufaka umuntu uma eshaywe ngombhulelo ey'nyaweni, noma umuntu uma izinto zakhe zingahambi kahle, umzimba ubuhlungu, uhlangothi ezangathi usho ushaywe stroke, unenkwantsha engapheli. Le nto uma uke wayigcoba, isikhumba sakho siyavuleka angathi sinembobo, uzwa sishaya umoya omunye omnandi kakhulu, uzwa ubantu umzimba ngathi ufakwa ama-ice. Iyona into esithi i-massage oil. Noma umuntu uma efuna ukuthumela nge-stroke noma isichitho, gcobisa le nto le. Iyadura kodwa kakhulu ngendlela eyisimangaliso. And then sinomvusa. Umvusa eyamadoda le. Uyayikhotha uhalf we-teaspoon. Uma ukhotha uhalf we-teaspoon, ebese ulandelisa amanzi abandayo noma ulandelise ngobisi, induku ima straight la, dark or blue. Uma ufuna uyayigcaba le, cabe laphana kubaba kusakamfana, uzozwa ukuthi kuyoyenzakalani. Then sinale uvaselina okhothwayo. Uma kuwukuthi udlisiwe la, thatha lo vaselina, it's either uzowugcaba la esifubeni noma uke njalo ekuseni nantambama uma ulala uwukhothe, yaliqeda nya idlisa ulishaye ulibeke lapha. Uvaselina okhothwayo lowo. Then sinalesi u-rainbow. U-rainbow uyagquma ngawo uma uwumuntu ongawutholi umsebenzi noma unesichitho ungathandeki imithi ingakusebenzeli, sebenzisa lesiwasho ugqume ngaso. Then-ke sinanangu-ke usimonyo. Ayi, simonyo uhlala u-out of stock. Usimonyo kahle kahle mawulo muntu oneququ, masithi iququ noma ungaze uyifake i-perfume akwenzeki lutho emzimbeni wakho. Lesiwasho okokuqala uzothi uma usizwa usizwe sinuka kamnandi, yonke into yakho iya iyamonyozela oyibambayo, uyathandeka la ufika khona, into oyikhulumayo kusuke kunalento. Phela la sifake into wathi ubheka mina, ubheka mina iyona nto le. And then sinayo les yama periods, umuntu ongaqedi ukopha uyageza ngayo noma ayithathe lento ayiphuze kancane nge-teaspoon, iqeda ama periods umuntu ongaqedi ukopha. And then sinala umaphindisela. Umaphindisela ke induku ethi uma unezitha eziningi ubona ukuthi nami sengiyahluleka, gquma ngalento uyigovuze ngommese, kuyasha ziyasuka lokho, yimpi leyo usukuphindisela emuva. Then sinesigezo la, isigezo uthatha ama chance, thatha ama chance into esetshenziswa kakhulu umuntu odlala amahhashi, ikhasino, amaphepha, yonke into ephathelene ne-gambling usebenzisa yona le nduku le, iyona nto ke ezokwenza ukuthi uwine, uwine ke le. Bese siba nesigezo lesi sisetshenziswa umuntu owazala embethe, ihambisana nempepho maxhumanisa, umuntu owazala wembethe, lezi ziyahambisana lezi zombili. Kufanele ushise le, phinde usebenzise le, iphinde ibe yikhombo, uthathe le magic oil conzisele kuyo le mpepho le, ziyasha la, ugeze ngalento le. Noma kuthiwa awuzalanga, awukho sure noma wazalwa wembethe, try your luck because kuyinto yenhlanhla futhi le, uyagezeka uthandeke kubantu, ungabi nesidina ngaso sonke isikhathi kubantu. And then we have this umadambisa, ngishilo ngathi mina hey inyawo futhi le ishaya inyawo ezibuhlungu, ishaya ibeke laphana. Sinempepho yezimanga, impepho yezimanga uyayishisa uma umuntu ocelayo, uhlala ucela edlozini izinto zakho zingakhanyi, iyakukhanyisela izinto zakho le. Uphinde uthathe indwangu, ikhandlela eliyelo, uphinde uthathe ikhandlela eliyelo, uthathe ikhandlela eliblue, uthathe ikhandlela elimhlophe, uthathe ikhandlela eliyelo, eliblue, elimhlophe, ushise le mpepho uma uzoyenza umsebenzi noma uzocela noma yini, kuzolunga yonke into. Ikhandlela elokukhanyisa inhlanhla leli, ikhandlela ley'dala zakini leli, ikhandlela lasekhaya komalume elihlanganisa idalwa ocela kulo leli, ocela kulo ngey'dala zasekhaya kini. Kodwa la makhandlela ama yonke ubiza lezi idalwa uyayihlanganisa ndawonye, ungayikhohlwa leya mpepho. Amakhandlela abusisiwe umkhulu lawo, amakhandlela abuya ngami. Ikhandlela lezitha, uma uthatha isefungo uthi ngiyabafungela manje, uqeda uliphule kathathu uyolilahla emgwaqweni la kuhamba khona abantu, kuyocaca impendulo iyobuya. And then sinogada umuzi, ugada umuzi ugadla le eyempi, uma uzogquma ngayo lento noma uma uzogeza ngayo ungalibizi igama lomuntu, geza ngayo uthi zonke izitha zami engizaziyo nengingazazi ngifuna izinto zonke zibuyele emuva. Iyona nduku le eyokulwa abathi ugadla. And then sibe nensipho, insipho yesimangaliso. Insipho yesimangaliso khona iy'manga ozoyibona uma usebenzisa le nduku le, ziyavela iy'manga, ucele yonke into oyifunayo kubasekhaya komalumakho, hambisana naleliya khandlela eli-blue, isimangaliso sensipho uzoyibonela ukuthi kwenzakalani. And then we do have le eyokuqeda iy'nduna ebusweni, isiqini sakho uyasigeza, amapilisi lawa kodwa wesintu uzowabona nje awafani nakadokotela, kodwa wesintu lawa aqeda iy'nduna ebusweni, wonke umuntu onama-pimples amakhulu ebusweni ayaphela. Then sinala sinovaselina, uvaselina we-stroke, umuntu oshaya i-stroke umcabe ngayo uphinde umhlikihle ngayo, siyahamba i-stroke usibaleke. And then sinale insipho yemoya, umuntu onemoya ohlale ebhonga ngaso sonke isikhathi, ebona izinto ebusuku noma esengathi uhanjelwa umqondo, mgezeni ngalento njalo uma elala ebusuku, nomntwana othukayo ebusuku uma elala mgezeni ngalento, insipho yemoya le. Then sinale don ubheka mina, ugade ke baba izokuxabanisa nomakoti, ugade mama izokuxabanisa nomakoti, ngoba yenza ukuthi bakunake kakhulu emsebenzini uma bengakuthandisisi. Sebenzisa lento le, i-lotion lena igeza isikhumba sakho yonke into iyayicacisa, because ne-skin siyabuya ubuyele normal, babone ukuthi cha kunento kaKhehlelezi ezoyisebenzisayo, ngoba ngendlela othandeka ngayo angazi nami kwenza. Ubheka mina ngedwa le, ubheka mina ilotion. Then sinamanzi abusisiwe lawa, uyawaphuza, uyageza ngawo, uyachatha, uyachatha ngawo, Yonke into ahlangana nomuthi, bafowethu. Anye nokunye, landeleni laphana kwi-page Dr Khehlelezi Traditional Pharmacy, noma ungilandele ku-Facebook, Nyanga Yodumo Mzo. Otherwise naku-Instagram, uthi under Dr Khehlelezi_, khona laphana ku-Instagram, nalaphana ku-Twitter futhi uthi Dr Khehlelezi. Otherwise nisishayeleni enambeni ethi 032 948 6017, 032 948 6017. Mina ngudokotela Khehlelezi, ngithi ashu. Ngicela i-comment lapho phansi, usho ukuthi yini esele, yini engayichazanga. Otherwise ikhona ikhemisi, bafowethu, Maponya Mall. Ikhona, siyayivula nje maduze, sekuyalunga eMaponya Mall, next to ama-bank laphana ku-entrance. I think it's entrance number 3, shop number 167, ngaduze nasemabhenki. Asonke asidibaneni khona. Ngiyanithanda ngothando luka-love. Nibe nemini enhle. Duma ndumane yaduma ezizweni, ngisho ungambiza embizweni, yosonke akubanda amancane ensizweni. Umlaphi wendabuko, Dr Khehlelezi, Dr Khehlelezi. Wayibona phezu kodini kwedini, lapha abantu njalo busuku nemandumane yaduma ezizweni, ngisho ungambiza embizweni, yosonke akubanda amancane ensizweni. Umlaphi wendabuko, Dr Khehlelezi, Dr Khehlelezi. Wayibona phezu kodini kwedini, lapha abantu